Ngiyabingelela ubaba wethu ubaba befundisi bonke, omama bonke, nabefundisi bonke abakhona, intsha yonke, Sunday School ngehla igama lenkosi uJesu Kristu inkosi, amen. Lona umilana umama uceliwe wakabuthelezi, ngihlale eHammersdale, ngingaphansi kobuholi kamama umfundisi uMpolokotho, amen. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthola nje leli thuba, ngiyambonga uNkulunkulu baba wethu ukuthola leli thuba lokuma la, ngiyasaba ukuma kodwa-ke ngiyambonga uNkulunkulu ongimisile, amen. uJesu Kristu inkosi. Akukho okuningi engizokusho, ngibonga nje uNkulunkulu baba owangivulela nje ithuba lokuthi ngingene ekhaya lezwi, wangenzela umusa nami. Ngizofunda kunamazwi ahleli kakhulu enhlizweni yami atholakala kwincwadi yamaHebheru chapter 12 verse 14 othi zamelana ukuthula nabantu nabo bonke kanye nokungcweliswa ongenazo lezo nto zombili angeyibona inkosi. KweleSixhosa kuthiwa phuthumani uxolo nabantu bonke kanye nobungcwele ongenazo ezo nto angeyibone inkosi, amen. La esizulwini siyazama uNkulunkulu esisiza, uNkulunkulu baba siyazama, bese kuzothi kweleSixhosa kuthi isikhathi asisekho masiphuthume ukuthula, masiphuthume uxolo abantu bonke kanye nobungcwele. Zimbili nje izinto izwe lisibekela zona ukuthi songena ngazo izulu, ukuphuthuma uxolo noma siyalizama uxolo kanye nobungcwele, amen. Kuningi kakhulu uNkulunkulu baba sengenzele kona kusukela ngingenile ekhaya lezwi, buningi ubufakazi enginabo, kodwa nje namhlanje kubekeke nje lo bengizodlulisa. Buningi engingakubeka ukuthi ngizokwakhiwa la, ngizele nje ukuzokwakhiwa njengobumba esandleni sombumbi, ngizokwakhiwa. Okwesibili-ke lokho engizokudlulisa ukuthi ngingenela, ngixakeke ngendlela emangalisayo. Ngangikomashonisa, ngike ngaphila komashonisa isikhathi eside, ngingakwazi ngisho ukunyakaza. Umashonisa nje ukugcina engangena kuye, ngangakwazi ngisho ukunyakaza, ukutalaza. Ngokungena kwami ekhaya lezwi wangisiza uNkulunkulu baba ngeyimfundiso engiyithole ekhaya lezwi. Ubaba umpostoli elokhu ekubeka uNkulunkulu baba ekhuluma ngaye ubaba wethu ubaba umpostoli ukuthi mungakukhipha okweshumi, isono leso, udla isono nje mungakukhipha okweshumi. Ngangixakeke ngale ndlela, ngiqonda ukuthi ngiyafuna ukukhipha okweshumi, ngiyathanda, ngimelene nabo, kodwa ukuxakeka kwami okungigxilise kumashonisa kungenza ngingakwazi ngisho ukunyakaza. Njalo mekukhulunywa inhliziyo yami ihlabeke ithinteka, wangisiza uNkulunkulu baba, wangenzela ubuso omkhulu engakwazi ukuchaza. Wangena komunye emsebenzini, wathi ngizokhulumela nomunye akukhokhela unina, imali yemizala khona unina, ngizokhuluma nomunye akukhokhela unina, bese-ke wena ukhokha inzalo esingaphezulu kokwenza, ngingakwazi ukuthi ngizokwenza njani. Zaziningi kakhulu iy'nyanga ngase ngikonekta, ngiyacabanga ukuthi zazi over 10, ofana ucabanga inzalo ya-accumulator nje, iyanyuka. Wangisiza uNkulunkulu baba, wakhuluma nalo sisakhuluma naye, wangikhulumela kulona omunye engisebenza naye, wamane wavuma kuze ukuthi umalini unina ngamusho unina.
wasethi ngizokunikeza unini. Kusenjalo uba uNkulunkulu waphinde wakhuluma naye, lakhulume naye wayokhuluma kumashonisa. Lo mashonisa bayi-team, bawu-3. Nkosi yami ngiyaxolisa, nginqamlele bazalwane. Wangikhulumela nomashonisa kuleyo mali okwakufanele ngiyikhokhe kamashonisa inzalo. Wathi uma kushonisa imali wakithi yayisi-over 10 months ngingakhokhi. Umashonisa wathi angikhokhe u-3 months kuphela. Ngala wakhokhela uningi. Ngase ngiyaqala-ke ukukhokha kweshumi kuze kube namhlanje kumnandi ngendlela eyisimangaliso ukukhokha kweshumi angikhokhi. uJesu Kristu.